umfundisi Ngidi lona walana emagadeni. Sizocela sonke la ngaphandle kababa. Sikhuluma iBhayibheli lethu. Bese sivula incwadi yokugcina eBhayibhelini. Isambulo 22 verse 15. Sambulo 22 verse 15 ifunda kanje. Ngaphandle kukhona izinja nabathakathi nezifebe nababulali nabakhonza izithombe nabo bonke abakuthandayo nabakwenzayo okubi uzoyiphinda futhi. Ngaphandle kukhona izinja nabathakathi nezifebe nababulali nabakhonza izithombe nabo bonke abakuthandayo nabakwenzayo okubi. INkosi yomusa ke UThingo lwamakhosazana yabe siyalichibiyela leli vesi kanje, ngoba ngaphandle kwezulu kukhona izinja nabathakathi nezifebe namakati nababulali nabakhonza izithombe nabo bonke abakuthandayo nabakwenzayo okubi. Phinde futhi ngiyifunde isichitshiyele, ngoba ngaphandle kwezulu kukhona izinja nabathakathi nezifebe namakati nababulali nabakhonza izithombe nabo bonke abakuthandayo nabakwenzayo okubi. Yabe siyachitshiyelwa leli vesi ngale minyaka elandelayo. Nyaka wokuqala izinsuku zaziwu-30 ku-October 2004 eJudiya. Nyaka wesibili izinsuku zaziwu-17 kuJune 2006 la eBuhleni kwakufunda imbongi uThemba Masinga oseNkosi.